manje ngiyeshaya impela iyo le hele esifunayo. Hayi ayikho le. Uyabona thina lento ishayo lethola ukuthi hey sasiyishaya ke nathi ikhehla kudala. Ithi ngikubonisa. Ithi ngani siginxa mana la. Ngiyole isiginxa sakho. Ufuna ukubonisa. Ngifuna ukubonisa mntana ukuthi ishaya kanjani lento le. Athola ukuthi hey athola Solo tu que es un